Sanibona zingane zakwethu, uMthandeni lo, umfana kaManqele. Bafowethu, ngokukhulu ukuzithoba phambi kwenu. Ngiyazi bafowethu ukuthi-ke kulezi insuku abantu abaningi balindele ukuthi ngikhulume mhlambe nge-album kaMthandeni ka-SK, okuyi-album eyenze kahle kakhulu ngonyaka ofileyo bafowethu. Ngikhuluma nje sine-multi platinum. Bafowethu, ayi, i-album ikhona, iyeza. Sibhizi kumanje nje studio nomfoka Ndlovu, siyapheka, zizovela zonke iy'nhlelo ukuthi iphuma nini, ngasiphi isikhathi. Kodwa njengamanje angizile-ke ngalokho, ngize ngesimo esibhebhethekayo engifisa ukuthi sisinqande, sibukeka siphuma kakhulu esandleni. Njengomholi, njengomuntu oyi-public figure, njengomuntu oyiqhawe one-following eningi, ngiyafisa ukuthi ngiphakame ngiveze uvo lwami lokushweleza nokuxolisa nokwehlisa imimoya kuwona wonke umuntu waseNingizimu Afrika olandelela izindaba noma izinto ey'thinta umaskandi, ikakhulukazi-ke noMthandeni uqobo okuyimina. Bafowethu, kunomama wengane yami la okuvela ukuthi ugejene nesoka lakhe nomkhwenyana wakhe weyinkomo wamalobolo. Bafowethu, lesa simo lesiyana sibuhlungu kakhulu, angifiseli loba buhlungu ukuthi behlele noma ngabe ubani okhona phansi komthunzi welanga, ngoba nonke ningabafowethu, nonke nizingane zakwethu, singabantu kahle kahle singabandawonye. Ukuthi ngoba nje sasilokhu sihlukahlukana-ke, sagcina singabantu sibaningi sigcwele kumhlaba, kodwa sisuka ndawonye, siyinzalo ka-Adam no-Eva. Bafowethu, ngifisa silekelelane, sikhuzaneni ekuthenini singahlekisi kakhulu ngalesa simo, kodwa sizame mhlambe ukusimbambatha, sizame futhi ukusiqoqa, ikakhulukazi abantu besifazane imbokode. Ngiyacela ngingenelele kakhulu, abantu besifazane, nganigcina ninamandla. Ngicela nilekelele omunye umuntu wesifazane owehlelwe yishwa elimehlelile. Angiyena nakancane umuntu onenhliziyo embi nomuntu onobubi noney'nhloso zobubi. Kungiphatha kabuhlungu ukuthi umkhwenyana kamama wengane yami uthe mayijampa ethatha ifoni, wafica wathola ukuthi umama wengane uthumela ama-nude, mhlambe naye ikhumbulele nje ngaleso sikhathi lokho akukhumbulile kwamzukwana, okuyinto eyenzakalayo futhi eyimpilo bafowethu leyo. Ngoba nani bafowethu, bodadewethu, bantu besifazane lapha emakhaya, nani niyakwenza ukuthi umuntu enesoka lakhe lapha, uthola ukuthi uthumela ama-nude nje kunomuntu nje adladlala naye ukuze ahleke nani nani, kodwa ukuthi anikabanjwa. So ngoba ningakabanjwa ke, ngizama ukuthi bafowethu, ukugula kwenu kuyafana, nihlukene ngamawodi kuphela esibhedlela. Ngicela ukuthi nilekelele omunye umuntu wesifazane. Uma nibona izinto ey'thile kuhlekiswa ngaye nani nani, nimlekelele, ngoba leyo nto izolimaza nina futhi ekugcineni iphinde ilimaze nathi, isilimazele ubuntu nokuphila kwethu singabantu. Umhlaba ushintshile kakhulu manje. Phambilini bekwaziwa ukuthi uma uganwa wakho umuzi kufanele uthole itshitshi, ushele emfuleni, uqonywe, bese kuthatha-ke itshitshi bese ulenza umakoti. Njengamanje sinemizi esiyibonayo emakhaya, imizi ebifa nemizi ebisihlekwa isiyinhlekisa kubantu abangenanembeza, kuthiwa iyafa. Kufike umama wengane, efike engene nengane emshadweni, afika uvuse lowo muzi. Sicela ukuthi singalibulali ke leli record elihle kangaka esenilenzile bomama, bo-baby mama, nilenza emzini yabantu, nifike nakhe imizi efile, nishintshe ngisho indoda othola ukuthi isingenwe, isigxile kakhulu ophuzweni oludakwayo, kubukeka ikusasa lalo lifiphala nokusebenza kwayo kungasacaci kahle. Fike niyiqoqe indoda, iqonde indoda, niwakhe umuzi. Lelo record elihle enilenzayo, izinto ezinhle enizenzayo ningo-baby mama emzini yabantu, siyayibona bafowethu, futhi siyayibonga, futhi siyanibonga. Kuyakhombisa ngempela ukuthi kwakusuke kwenzeka amaphutha ukuthi uyazala kanti uzalele umuntu ongelona iphakade lakho. Siyafisa ukuthi linganqamuki lelo record elihle, lingaphazamiseki, lingamosheki, ngoba iningi imizi emile ngalokho, ngomama bey'ngane, ngo-baby mama. Siyafisa futhi ukuthi ubuntu bande ebantwini. Sifisa ukuthi kulekelelwane, bese ngicela futhi nomkhwenyana lo weyinkomo ukuthi makwenzekile wadibana nento enjalo okwenzekile noma kwakhona okubonayo kusolayo, ahlise umoya, angahlohlwa ngabantu, angaphiki nama social media lawa, ngoba ama social media anendlela yawo. Abe indoda, amele izindaba zomuzi wakhe njengoba esemloboleke udadewethu, aqhubeke futhi ngoba kunanomntwana omncane nje ozayo ozolama umpumpu. Siyafisa ukubabona beyifamily enhle kuze nalomntwana ozayo, nezinkomo angabe seyilanda, esale seyiyeka nje inkomo laphana, ephinda alungise futhi axoxe noma nowakwakhe, bebonisane nje, bebambisane, beyilungise lento. Amaphutha enzeka kumuntu. Besibabone beqhubeka, singajabula kakhulu ukuqhubeka futhi sibabona lokho bevela lapha einkundleni bedansa befaniselene bengengoma kaMafikizolo ethi uyabona lona owamanje ke, ngathi nguye lo uyabona. Sibona kuyinto enhle kakhulu lokho. Akusandile futhi akwandile, siyabadinga abantu besilisa abanothando olunjengalolo nsizwa, abakwazi ukuthatha umuntu wesifazane enomntwana nenye nelinye ijongo, bemnika uthando beze bekhiphe neyinkomo bemlobole. Singiyazi ukuthi khona amaphutha lapha nalapha nakhona uthola ukuthi enzeka, kodwa iphutha lenzeka kumuntu bafowethu. Ngicela ukuthi ibe ncane bafowethu, ushwele kubalandeli bami kakhulukazi. Ngicela ukuthi nje bafowethu ushwele umuntu naye loya, ingane iyazalwa njengani, uyabona. Ebafowethu, ngiyacela ukuthi ngempela umfowethu lo amele nje into, amele into yakhe, ayiyeke inkomo lapha engabe sayilanda, ngoba vele kunanengane vele lami umpumpu ezayo naye umpumpu futhi. Mangigcina ngingamlobolanga mina, ngingagcina ngimupha, ngibapha futhi naye mhlambe, ngoba vele ubhilonga kukhona ngokwesintu. Umkhwenyana lo mfo kabani lo malobolo lo weyinkomo egcine enomndeni nefamily, engahlohlwa ngabantu. Abantu bayohlale behleka, abantu bayohlale bejabula, abantu bayohlale benjalo, kodwa nabo baney'nkinga zabo. Ngiyafisa kakhulu bafowethu ukuthi engathi thi singaqhubeka sibe nokuhloniphana kuleso sigaba. Abantu besifazane bayabulawa. Omunye umuntu wesilisa mayifica ama-nude kanje efonini yomuntu wakhe, mhlambe ethumelela i-ex, omunye uthatha isibhamu adubule, athathe ayidubule naye futhi. Sibuke izimo eshaqisayo lapha ey'ndabeni ko-television. Ngiyayibonga leya nsizwa ukuthi ayikwenzanga lokho, kodwa idle igwinye kubaba. Ngokwenza lokho ke kukhomba ukuthi ayi, indoda yona kahle kahle enezigixa zothando, esengakwazi futhi ukuthi iphinde futhi ilungise izinto, izimo iqhubeke, iqoqele nomntwana yonke into nalo nomuntu wayo, ingamlahli, ngoba mayimlahla izobe imlahlela bani? Ngiyafisa nje kakhulu sibambisane kulokhu. Sibagila bagile kwanele, baneyizathu zokuthi bebegiyelana, kodwa kwamanje ngiyacela ngithi shwele. Mina lapha emhlabeni ngangizele ukuzojabulisa abantu, ngangizele ukuzoba umngani wabantu, ngangizele ukuzophila kubantu. Ngicela abafowethu ukuthi lokho engangikuzele ngiqhubeke nakho futhi. Angeke ngithi ngiyibhungu elisha nginogazi nginje bese ngiyiqhenya ngokuchamela izibaya zamanye amadoda. Sikhona esakithi emdletsheni bafowethu, ihlazo ihlazo, asole sabi ihlazo, nangokuzayo sifunde emaphutheni ethu. Ngiyacela kakhulu bafowethu, anginilawuli futhi ngeke nginishayele umthetho, ninempilo eniphilayo lapho nezinto eniyifisayo, kodwa bafowethu nabo bangabantu laba bantu, uyabona. Ngiyacela bafowethu kakhulu ukuthi nilekelelane nami siwunqande lo mkhuba, sixoxe ngezinye izinto, siqhubeke impilo iye phambili. Sekwaneleke, i-album iyalunga njalo, iyeza, isingaphuma noma yinini ngoba kuyalunga konke, kuyahlawuleka, nani nani, kuyahleleka konke bafowethu. Sibonge kakhulu sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti nidansa. Ngengoma kaBhuti Malu Sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti nidansa ngengoma kaBhuti Malu Sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti nidansa ngengoma kaBhuti Malu Sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti nidansa ngengoma kaBhuti Malu Sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti nidansa ngengoma kaBhuti Malu Sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti nidansa ngengoma kaBhuti Malu Sibali umfuyi weyinkomo, siyafisa ukubona nomakoti nidansa ngengoma kaBhuti.